Sanibonani wengane zakwethu, uGodole okaNkomgodole umfana, niyalwazi udaba. Ngane zakwethu, ma-MK amahle all over i-South Africa. Ngicela nisondele ngane zakwethu. Nakuba-ke ngikuqonda kahle ukuthi iy'nhliziyo zenu zibuhlungu ngokuthi nihambile nayovota nifuna ushintsho. Nasenza isiqiniseko sokuthi niyavota, nakhombisa futhi ukuthi anisafuni ukuphathwa yile nhlangano ka-ANC engamcabangela umuntu omnyama. Kodwa-ke ngoba siphethwe ondlovu kayiphikiswa, ama-dictator athi noma ehlulekile ehambe eyomema abanye ukuthi wozani nizosilwisa nangu lo muntu eme phambi kwethu. Ngane zakwethu, amanzi asechithekile. Asingabe sisawakhalela, asihambeni siyokha amanye ukuze sizokwazi ukuphepha, ngoba niyazi ukuthi mhlazane sasiqala ukujoyina i-MK sasivele siyibonile impi ukuthi inkulu impi ebhekene noNxamalala, inkulu impi ebhekene nomuntu omnyama, inkulu impi ebhekene nathi sisonke singama-South African, ngoba into okuliwa nayo ukuthi umuntu omnyama engakhululeki. Impi-ke ngane zakwethu angeke izisisize kulesikhathi samanje. Ukulwa angeke kuze kusisize njengamanje. Asehliseni imimoya. Kunama by election okufanele ukuthi siwa-attend, siwa-attack ukuze sizokwazi ukuwawina ngempumelelo. Okwethu kuyofika ilanga ngisho seliyoshona. Le nto abayenzile hhayi ukuthi sizoyikhohlwa, sizoyikhohlwa. Kufanele ibe senhliziyweni kodwa sisebenze ukuze sizokwazi ukuthi siyinqobe le mpi. Ubaba uNxamalala ngimbonile ulwile. Uthe esahamba endleleni ephethe leso sinkwa ethi uzonikeza abantu abamnyama. Zavuka iy'gebengu, amaqili, ama-dictator asithatha lesinkwa. Ukusithatha kwaso kwawo lesinkwa akusho ukuthi uNxamalala ngeke asakhona ukuhamba eyothenga esinye isinkwa, ashintshe indlela lade ehamba ngayo ahambe ngenye ukuze iy'gebengu zingamtholi. Impi ebesibhekene nayo inzima kakhulu. KwaZulu-Natal nikhombisile ukuthi nifuna ushintsho. EMpumalanga nikhombisile ukuthi nifuna ushintsho. EGauteng nikhombisile ukuthi nifuna ushintsho. Kodwa ama-dictator athi no, ngeke nibone leyo. Ngithi kini ehlisani imimoya. Amanzi asechithekile asingabe sisawawola. Ningabakwethu ngane zakwethu. Impi angeke izisisize ngalutho. Engizama ukusho kini, ngicela sibambaneni, sibambisaneni, sibambaneni kakhulu kunasekuqaleni njengamanje, ngoba iy'khathi enjengalezi ila isitha esifike singene khona. Umkhonto angeke ufe sikhona thina nani sisonke, ngeke. Mina njengoGodole angivumi, nawe ngiyakwazi ukuthi awuvumi, futhi ngeke ngize ngivume. Ngizoqinisekisa noma sizoqinisekisa sisonke ukuthi njengoba kwenzakalile lokhu okwenzakalile, asiqhubekeni siye phambili. Okungokwethu kuyofika ngisho ilanga seliyoshona. Ngicela sibambisaneni, sibambaneni kulesikhathi esibhekene naso ngoba uyabona ukuthi kuliwa nomuntu omnyama. Ngiyanicela ngane zakwethu, ngicela sibambisaneni. Isimo ngiyasazi ukuthi sinzima kubi kodwa nje cha ningavumi. Mina nje angeke ngize ngivume nangelilodwa ilanga nje kuthiwa inhliziyo yami isihuduleka phansi. Ngeke ngane zakwethu, ngicela ukuthi nehliseni imimoya. Njengamanje ayikho enye indlela esingenza ngayo. Ubaba uNxamalala kuphela owazi ukuthi ikuphi azokwenza yena. Kodwa thina ngicela sifokhaseni endleleni eyaphambili njengamanje. Osekwenzekile kwenzekile. Ngiyanicela ngane zakwethu, ngicela sibambisaneni, sibambaneni, sizonqoba ngiyanitshela uma sibambisene. Ngiyazi impela iy'nhliziyo zenu ukuthi niphatheke kabi, kodwa ngicela nehlise imimoya ibe phansi. Akekho okuthanda okwenzakalayo, kodwa nicushiwe. Njengoba nibonile lapho KwaZulu-Natal kuvele kwatshalwa amaphoyisa kuse-early. Zibuze why bebezoqhwaga. Akukwazi ukuthi iqembu elithola i-majority lidifithwa amaqembu avotelwe kancane, kodwa kuthiwa lelo qembu elivotelwe kakhulu alikwazi ukuphatha. Kodwa-ke ikhipheni enhliziyweni leyo. Yonke into inesikhathi sayo. Everything happened for the reason. Ilokho ngane zakwethu enginitshela khona. Ngicela nehlise imimoya. Sibheka ama-by election. Funa sibabhaxabule ngampela manje. Singabe sisazwela muntu. Akekho umuntu esesizomzwela manje, siyabhaxabula kwasana. Sithele iy'tulo zomeya namakhansela ngamanzi. Abame ngenyawo njengamanje. Sekonakele, bayithinte emsileni. Asayishaya iyabhuquzisa. Engizonenza yona. Shwele, kakade wedlela ebheke eJerusalema. Why?